Let's get the machine. Get a nasty walls. Press the start. La passion of the sky. My baby. Ntokozo FM ngeke kusubile khuluma ngokuthi efront wasedulo le studio hey uyangena lo hey madoda culprit Nkosi hey akulungile sentenja hey uyangena lesofisi na uyakhomfa la ngathi yakwazi ukukhomfa engilozi khona ukinzawo kwezi amen mining roller uyangena fraud ayiva kahle yathi ingenela nje hamba ukinzawo phela ingilozi emajeko ngiyole phethe tonke letingiloti letikhona amen hayi yakhomfa usofisi ukhomfa kugwaba kwaseZayoni vele nje kuyafana yinye lento Amen. Hey, all right, isikhathi manje sikhoma khona ukuthi imzuzu isingakina isishumi nje nesikhombisa esele ngaphambi ukuba lapha ke ihora lesingakina ihora nje eleshagalolunye emsazweni wakhe Ntokozo FM. Namhlanje ke hey sehlelo inhlanhla eyisimanga namhlanje kuyadividiwa nje. Uyabona ukuthi ungazelele uyibona Ntokozo FM lapha mhlawumbe kuba bona kude kunensizwa la ababebuka isibaya eyayinkabe kaDabula inkabe kaDabula ikhona ke namhlanje la ukhulisa ngamakhophi DVD nje wathi hayi ngiyabona umsebenzi omuhle enwenzayo onenzayo Ntokozo FM ake ngifika nje in DVD mhlawumbe khona nothando nje ozobona naye hamba post na izivane hayi ake nginike ithuba nawe usho nje ekhaya ukuthi ubukhona emsakazweni la ubukhona kweNtokozo FM hayi umini impela inkabe kaDabula ngangaziwa ngosiboniso ngesikhathi ngidlala kusibaya iziningi impela izinto kumabona ukuthi sengiyithintile into uhle umfaka kwamanzini wamakhopho sengwayo ngamakayishinga ngobhezeli thina saphuma ngenyoni esigodini Nkosi yami biza na umoya usuvuka kumina phela ngoba ngihamba nayo baba hayi mina impela bafowethu inkabe kaDabula usiboniso lo wathumba umkhosikazi wampi yakhe ngacela bangangitholanga ke ebhubesini ngisaphila ngibingelele bafowethu Ntokozo FM. It is a wonderful station. I hope it does grow. Ngiyaqala ukuba la ekhaya. It's not my last time being here. I see this place growing. I see huge potential. Ngiyabonga mfowethu, thank you for inviting us over. That is ngaqhubeka with this kind of relationships. Qhubeke
siqhubeke sikhule Mhlaba kusiyami Yes. uyazi siqhubeke sisebenze ukwamhlaba TV. uSukwamhlaba nje sisonke siqhubeke sisebenze sibambisane Yes. with all the experience we have ngiyabonga Thank you. mfowethu into uhle wakaMakhobo yena impela bakosi Ina ngumuntu bamhlaba ezokukhipha ekusakazweni uyamuzwa ukuthi uyashibilika uyarola le bokuthiwa kuthiwa konje uyaflowa Abantu be-TV Ntuthuko ngathi sokuntshontsha la emsakazweni. hayi Siyakufuna kwi-TV. abaleli bantu bezindaba kodwa nkosiyami Xolele abalaleli nathi siyamhalela. hayi ake gijima ngileza phake ekababugumede mphika isithupha babewela umfula gijima ngaya kamakhutha ke manje yabo manje kade sele eswatini abuya ngequality bane ngaya kamakhutha ke manje babewela umfula kusho lapha ke amaphika isithupha Ifala amandla. La mpipeni. Chochile. Ufikile lo wetindilozi. hayi fikile Vele ngisambama kwathi namhla. Ngathi Siyabunivokolo. mama ndaba zabantu emzimbeni. Noma kanjani. Cha mina ngisho abasinike ithuba nje sitophulo. Sikhombise lento enziwa ama-Nigerian nathi ke. Ngixoxa yini? Thina senda lo ngaphezulu kwalo. Hayi. Ngoba thina senza genuine aswa stage thina ama-Americans. Hayi. Waqala hlabela nje. Hayi. Sekusuke Thina uNkulunkulu uyakhuluma. uyazisuhlabela hey Shaba ngifuna isibongo sami. Shabangu phela wakise. Lehosiya. sotini Hayi nakungishabangu phela ucedzile kimi. Ngoba babeshabangu nguyena obeqayi kakhulu emoyeni lethi. Aqake emhlahlweni. Thuma. umadoda eyahlanganisa ngilodi Boshabangu balikhulu kakhulu emoyeni. Lokho nje ngizoshana. Imotsha. Yes sis. Hayi babe. hayi madoda Asha nje basibaza umuntu ekhuluma ngetilimi enenhloko le yomuzi. Abe. Hey. Uma ngamlende ngamuzi. Hayi babe. Awuna ushabangu vele nje. Kimi ngizocedzile mina ubaba umngani wakhe lomkhulu. Amshaba. Ebiphathi isibuko esiround kanje. Ikokele tonke izaba zakho ayikathi kama ngibonke. Ukhona inkuzo ukuthi iva. Ayingakula kakhulu ngazwa umntana. Nase isuka moya isabona. Hayi ngeke sikuba. Mina ngizofuna uzawusabamba. Yinge le. Yinge kuphela ushumana indlela zokugqoka nendlela zokuhlabela. Bathi lento yini uzayoni munye. Ngiyasonda nje kodwa ngiva. Lapho ufike kokala ngelenza kanjani. uzakizwakathi Hayi lesejeli kodwa yabona ayinakabuye eswatini baba ngeke. Angabambelela nje phela labambele khona kodwa lesejeli inesikhwele kakhulu. Inemandla la emzini. Lokho singakumala shuru ngakathi ikhalela izono zami. Wena mhlawumbe mthi Ngiwasebenzela izono zami. ayikho lana Amajuba ejeli ikanayo uwabheka uyothola ikhona. Amajuba ejeli kadeda. ethanda le Kule LPH intshumayelo manga. Shumayela. Ngisebenzela zono zami umbuli lo. Wena mfundisi wokuqala ngahlangana naye kwamanzini le village sesikhongwane. Kwamanzini qala nje kuya leswatini sengiyo establish ukuthi ubaba emzweni ukufuna kwafuthi la kanje ubaba ubese yahlala lalahleka ibandla ukuthi kahle lisuka Ubuya. mina ngahlushwa kulo moya wathi umoya hamba uyeswatini uyazi ngagibela umlimo ngathi ubuzo ngagibela ngehla olundi ngagibela olundi ngehla kaNongoma ngagibela kaNongoma ngeHlophongolo kwahlwa ngalala eNcotshana kalokuzana kaMwenda ngagibela kaMwenda ngayokwehla elokuzeni ngayokwehla ngehla kwamanzini la ngafika ngathatha khona ibhasi elangicatha la ngishiye eJoseph ngiqala nqa ukuyeswatini yelo ngihamba ngazi yelo ngithunywa ngumoya ngafika kusekhona behlule ngicela ubamba kanjani kusifaka emoyeni insuku zakhe zokugcina behlule kanjani behlule bafathi nemadlozi
ayanda ke simamba kanjalo ke ngizwe nawo semayini sawubona. Mr. Kest yosewema. Ziyaphila insizwa what? Ngama unayi. Sibisto kungena ingoma zezayoni. Awusho ngalesikhathi sathi kuqala uhlelo baba sigibele ebhasini. Hayi ke incese ngane kwethu. Hayi umhlanje besikhuluma siqale sagibele ebhasini sasogibele ebhasini sakhuluma noSibumu Khwanazi weMighty Vision sasoka uSibumu Khwanazi sathola izwi lenkosi nobaba uMbhele sasuka izwi lenkosi sakhuluma nobaba uMhlaba eJeli kwathi siqeda ukukhuluma naye njengamanje. Njengamanje baba siqopha lezo sophela sikhuluma nobaba uMhlaba isitshela nje ngendlela amaJerikho akhuleka ngayo. Yeah. Siyabonga beKSD yes. Amen. Amen. Siyabonga ngenda kwethu. Aw. Amen. Siyabonga ngane kwethu siyabonga ngenxa isikhathi ukhabazelo usiyalungisa ukulungiselela ungena siyabonga kakhulu ngomfowethu ube nobusuku obuhle yes. Amen. Madoda sayizwa ke insizwa la. Madoda sayizwa insizwa. Hayi umsebenzi wami khuleka abaleli bami lapha. Abaleli bami nje lapha. Baba uMbhele ngesimemezelo lapho ufuna usidlulisa. Ngiyabonga umsakazi wami ngiyabonga igama likaJesu siyabonga. Isimemezelo esikhona amazayolo wonke ngomhla ka2 April lapha ehholo lakwaK la kwamasipala lomphakathi sizobe sinamazwi okwandulela iGood Friday eyoqala ngo11 emini iphele ngo4 ntambama. So wonke amazayoni wonke enhle nasezantsi Mlazi, Makhutha, Mashu, Chesterville, Clermont, Ngonyameni, wonke amazayoni lapha ehholo kwaK umhla ka2 April siyawamema wonke. Nawe baba uMhlaba usondele ube khona amaJerikho. Ngeke uNkulunkulu amaJerikho siyawafuna impela. Sizokhuluma nje uNkulunkulu. Amen. Ke siyokhuluma noma 2 weklini. Yebo.
Siyabonga kakhulu-ke mina Ntokhozo FM imizuzu-ke manje mihlanu esele ngaphambi kokuthi kumbani lapha-ke ihora lesingakena ihora nje lesisegalolunye yiba sobonana-ke ngesonto elizayo uma nje inkosi ivuma ngokuvunyelwa inkosi sobonana ngikhumba la ngokuphila in Zion UZ ey'kababa-ke ushangasi bathi-ke ngiwa nalo Oswamadoda. Ulula mina. saqela Let's go.